Hello. So ubucabanga indlela ozoyichaza ngayo akithi? Angizwa? Siyazwakala? Okay. Maybe qhelile ke. Ngiqale mina ngim From scratch. Okay. Oh, okay. Ah, sis, siyakwamukela namhlanje kweThabani ST Media. Ah, umuntu oqala ukubona namhlanje uzothi ubona bani? Yes. Sawubona Mama Dlamini. Igama lami nguNkosazane wakaMlambo. Okay. Qwabe. Ngokokuzalwa ngizalelwe eMnambithi. Okay. Lady Smith. Yeah, ngokukhula nokuhlala sengise Grahamstown. Okay. eRhini. Ekhini. Yes. eRhini. Okay, siso Eastern Cape. Yes. Usivakashele kani namhlanje? Maybe nje let me just say ngicela usiqalise leqaleni mhlasimpe ukuthi khule kanjani, ukhuliswa ubani kuze kufike la ukhona namhlanje before singene engxoxweni yethu. Okay. Ngizalelwe eMnambithi. Yes. But ngizalwa umama nobaba bengakashadi ngaleso sikhathi. So ngahlala nogogo esikhothi. Okay. Ngihlale naye until ngaza ngafike ekutheni ngiyoqala isikole. Okay. Gogo Mamchunu. Then ngayohlala ke noma nobaba. Sengiyoqala, I think bengiyoqala grade R ngaleso sikhathi. So ngahlala nabo, family, I'll say a normal family, healthy family. My dad is a traffic officer, uma uthisha nje, bebekhula they make ends meet basically. So not a wealthy family, just a family nje. Ngafunda ke eNadia Edgerton Primary School, went to Ladysmith High School, then I went to DUT. I was doing radiography assistancy, also did human resources at some point. Ngasuka lapho, I went back to Ladysmith, ngawuthola umsebenzi, and okay, that's when I guess life started. I met my husband, who's now late. I was 22 when I met him. Young, hey? Yeah. So when I met him, like he was one annoying person. Indlela esahlangana ngayo. So one annoying person whereby mengabe ngisho ngifonela, now asikajoli ngisho ukujola, but this person mengifonela like, "Hey nkosikazi, unjani? Ngizokwehla." That's cute kodwa. Ngivele ngicasa ukuthi hayibo, lo busy uthi unkosikazi nani nani. As time went, we started having a relationship of whereby I think he took full care of being a friend, advisor, yonke into, because ngaleso sikhathi leso he has my CVs up until today. I-CV yami yokugcina khando yena. Angikwazi ukukhanda i-CV nje, I think kufanele ngiqale phansi because applications, yonke into nje bengiyenzela uyena, like in terms of my academic life. Wathi, "Okay, asuthola umsebenzi lana and kade ufuna with this qualification that you have. No, let's do a conversion, try and see ukuthi i-roads angeke-credit yini," because sesise eGrahamstown, like ngicela ukuthi si-convert your degree, ngifuna ukuthi ibe towards what I'm doing. So he was a biologist and then gcine sengenze entomology ke because I'm trying to bridge through. Mengibuyela nje back to our relationship nokuqala kokuthi we are becoming a family mina naye. Ngifike empilweni yakhe, at first ebehlala eflatini and then just within. The first few months of it, first time engiletha e-Grahamstown, I was there to house hunt basically. So wangisusa from KZN ethi we must house hunt. Nakhona ngikuthatha njenge-joke because house hunt at 22. So house hunted, K move in ngingekho ngaleso sikhathi, move in endlini, ngifike eloke efona athi, "Hayibo wenkosikazi, umuzi wakho uyankenqeza la, unalutho phakathi." Cabangeni, so ngilo ngithi, "Ah, lo bhuti lona," but okay, but ngiqala, I think nami ngimthatha serious entweni eningi because now communication is like all the time, literally angazi, but into ebiyenzeka bengithi mengikhuluma, like maybe ngikhuluma ngaye noma ngicabange ngaye ngaleso sikhathi, he would literally call, so I could suddenly connection. feel ukuthi there was something to it. So okay, mengifika endlini, okay, eflatini la behlala khona, behlala nobhuti wakhe, ubhuti wakhe omncane. Now ubhuti wakhe omncane kanjani, uzalwa ustep mom wakhe. Ubaba wakhe ushadile noma wakhe ushadile, but abashadile bobabili. So ke ku la kakhulele khona, ukhule kuyingane ezu, I guess, four za step mom, bese kuba uyena owesi-5, but oqala from both abazali bakhe, so inkosana anyway. That's when it came about. Even with our wedding, wayehlezi ethi inkosana izoshada nenkosazane because I'm also the first daughter. Okay, ngimfice ehlala nobhuti wakhe. Ubhuti wakhe has got a girlfriend, i-girlfriend eyase Potchefstroom. So i-girlfriend yakhe iyafika izovakasha. Mind you, it's like sobabili siyatravela nayo intombazane because it's like 12 hours for yona, kimina it's more like 14 hours. Oh. So ke uyatravela ye khona ke naye yombona and afika azohlala kuyo la endlini, I would say endlini yethu because that's the original idea. So what happens, mengimfica lo sisi njalo ekhona, like siyaxoxa, obviously ngeke uhlangane nomuntu ema passage nasekitchen ningakhulumi. Mesikhuluma naye nje at first, angitshela about their relationship ukuthi she's dated the guy, let's say, for 5 6 years. Yo. So mina kungithusa ukuthi ha, ngeke, how could you stay with someone for so long? But nje nokuthi ngisemncane ngaleso sikhathi. So siyakhuluma nje, like yabo mengithi ukhuluma ngayo yonke into nomuntu wesifazane. And the reason why I'm mentioning ukukhuluma kwethu is because kunako nawo umsusa nomthelela towards the end. So usisi lo mesikhuluma naye, it happens a moment of whereby ngisekhaya, uyangifonela ke manje. Mesikhuluma naye angitshela ukuthi she's going to hospital, what, she's admitted or into enjalo, and siba nama conversation and then randomly nje angithi I trust her, she's like more of a safe space because and ngithi mina, yazi ukuthi there's this guy who's asking me out on Facebook and nje uyangicika like to the core, yabo, but ngilo ngimsende ama screenshots ukuthi ngicela ubheke ucommentile nanto status ebengisifakile nani nani. So kanti angazi ukuthi I'm speaking to a snake itself. Asuka ahambe aye to the little brother, ayothi ku step brother, mina I'm dating someone, so I'm not just dating his brother, I'm dating someone else. Okay, it doesn't get to me at that point. Bengumuntu o I think ngangakaze ngiyinake lento, but ngiyibone ngoba when things started getting serious between me and my husband is like, ngicela cela senze ingane, like ufuna ingane. Yo. Ngingakashadi. Asikashadi. And ngibaleke ngaloko phela ukuthi hayi, ashadile nanani. Athi okay, fine, ngiyolobola. Mase athi uyolobola, ngiphinde ngisaba ukuthi ubaba uzothini mengabe so quickly, yabo. Phinde ngize ayi ngize ngigive in to saying okay, rather ngimtholele ingane. Hayi, sizama ingane mhlawumbe iminyaka ewu2 nje, sizama nje kuze kuthi kulo wesibili kube ikhathi I fall pregnant. Nakhona ke my safe space, angithi usisi lo, ngiyamtshela ukuthi hayi, I'm pregnant, I'm 1 month pregnant, nani nani, and first question akayibuzayo athi, "Ekabani ingane?" Hayibo. Hayibo. What do you mean ekabani ingane? Athi, "No, I'm asking phela when you had someone asking you out," nanani. Ngithi, "I said they were asking me out. I didn't say ukuthi ngijola naye." Okay, fine. Nonetheless, usisi singakhulumi for some time naye, not ukuthi sixabene or anything, but but nje nje kunaleyo ngibusy distance. Nami ngisanda kuthola umsebenzi, ngisebenza eDunlop eLadysmith, it's a firm, so nje siyasebenza ama shift, ngibusy. Okay, umyeni wami angifonele this one time, athi, "When is your shift ending?" Ngithi mina, "It ends on Thursday." Athi, "Ngicela ukuthi ugibele on Thursday." Hayibo, kanjani manje? Because ngiyangena ngo-Sunday again. So athi kimi, "Okay, fine, mina uzokwehla, let's meet in Pietermaritzburg." Khona friend yakhe that has a flat khona, so normally we would meet up halfway. If kumele eze kumina, then uzoze Pietermaritzburg. Afike ePietermaritzburg, sihlangane ke. The first night ngimbona ukuthi he's disturbed, khona lento lemphazamisayo. Okay, fine. Ngize ngimcalm down at some point, like I think it was middle of the night. He likes taking walks ebusuku, so la sikhona siyakhona ukuthatha i-walk nje around the complex and stuff. Sithe mesiwalka, athi, "Baby, khonto engangiphethe kahle." Ngithi mina, "Yini? Kade ngikubona nje like awukho right." Athi, "No, kade ngikukhuza futhi." And ngithi, "Kade ungikhuza ngani?" Ethi, "No, awunginakanga na last time ngikhuluma nawe. I said stay away from i girlfriend kabhuti wakhe." Ngithi mina, "What do you mean, stay away?" Athi, "No, akakuthandi loya mntwana, and two, mina ngiyayazi family yami, so they might just use her to get to you and ukuthi bakwazi ba destroy anything for me, yabo." Ngiqala lapho ngixakeka ukuthi hawu, lo bhuti all of a sudden ifamily yakhe, because asikaze sikhulume kangako. Bengazi nje ukuthi uhlala like ukhuliswa step mom, but u biological mom wakhe uhlala ePomeroy, of which ke uke like wangisa ngakhona ukuthi like ngiyoba meet bona. So just like, oh, okay. Nakhona futhi kungabi into eserious kumina, ngizibe. In the morning athi kumina, ngi-approach ubhuti wami, the little brother, wathi i-girlfriend yakhe imtshela ukuthi wena umithi and akuyona ingane yami. But manje into engenza ukuthi ngibe at ease is the fact that I know sizame kangaka umthola lo mntwana, odokotela sibahambile futhi ubo bahamba nami ngaso sonke isikhathi, so ngiyazi ukuthi ingane yami. But ke ngiphathwa kabi ukuthi ngoba beqalile bekhuluma kanjena, they here to destroy not you, because abakwazi, but they here to destroy me. So as he says this word, at first ngithi, okay, he could be a bit tipsy because he took a glass of wine the previous night. Ngitshela ukuthi, okay, but manje futhi ngibe nalento ukuthi okay, but enginganaki futhi. Siqhubeke. Athi, I think ngangino ngateta ngina 7 months, nakhona ngitetiswa yini, nginenkinga ye blood pressure. So kwenzekani? Usisi wayinengane nom, okay, unengane nomyeni wami, or supposedly uthi unengane nomyeni wami. Ngingabi angikho sure till this moment, but ke from the books athi kunengane. Usisi muphi onengane nomyeni wakho? Kune usisi uhlala la ePretoria. Unengane. Bengithi usho Seceleni. The girl, No, seceleni. So you'll find the routings back ukuthi why do I mention the first part of it with her. So what happens is usisi lo sePretoria kushuthi finds out ukuthi my husband has got a girlfriend and that is me. And ngoba ene girlfriend, i relationship yabo, when you read ama conversations, because now my husband is someone obekade ethi mekukhombisa into, ekutshela into, efuna ukukuprovela, so he would show me conversations, ethi, "No, we met up with this woman, ngihlangane naye enengane, let's say na 2 months or so, and I was shook uma ngabe ethi she's pregnant, because angeke ngihlangane nawe unengane, clearly uyazi ukupreventa or whatsoever." So at this point uthi unengane and ukhulelwe, uthi ukhulelwe yimina, ufuna ngimfake ku medical aid, nani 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 nani. Ngibe shocked ukuthi hayibo. Ethi, "Yes, ngiyavuma, I was wrong. I had sort of a relationship with her, but mina I didn't take it serious." So okay, yena she took it serious to a point which she felt pregnant. Ngithi mina, okay, mina I blame you because you are the one ohambe wayolala naye in a way, like, okay. But ke kungabi into eyi-issue because at that time nami nginalento le, but okay, usisi may find out wenzani, uthole iy'namba ezi-different, uyangifonela, uyangithuka. Now u-involve lento ke, sekungena le story sokuthi ingane akuyona vele yaMusa, say my husband, athi akuyona kaMusa ingane, nabakubo nje bayazi ukuthi wena unondindwa. Okay, it's like, right, I take it in, ngimtshela umyeni wami ukuthi this is what's happening and khona nama recording, so ngimlalelise ngaleso sikhathi. Ah, athi no, into engangikutshela ngayo ekuqaleni, yabona, it's my family, they will do anything to destroy me, like yeah. Okay, ngibona ukuthi ake kusho sisempini ke manje. Ngitete umyeni wami acele, I'll say the biological sister, which is from uma wakhe, and then no step sister lo ozalwa kababa wakhe. Fine ke, bafike bo2 bezobona ingane. Mind you, ngitete kuna 7 months, so ingane isancane nje kaka, as abantu abamnyama bathi ayikahlubi even nje, but because I think uNkulunkulu tries akukhulumele ngale, iyafana nobaba wayengane ngaleso sikhathi, ihlubi njalo. Afike usisi, mefika lo from the step mom and the biological mom, but mebefika babona ingane, ayi fine ke, bajike. Mebejika, u step sis asho kulomunye usisi athi, "Hayi, le ngane nje ayifani noMusa, ngiyiboni, angazi noma sididwa the first child yini ekaMusa siyaziyo, but nje akafani nhlobo naye." Okay, yabona ukuthi confidence ye-anger ukuthi iqhamuka somewhere, not ukuthi ufuna ukusho lento, but you can read between the lines mo umuntu. Okay, usisi ke lo eventually yangitshela athi usho kanjena the girl, but ngingabi nandaba because my husband has already explained to me ukuthi okay, uzofika lapha, uma ufika ekhaya khona usisi omdala, useyi pre nkosazane, I will say, because kwakhona usisi omdala washona, kwase kwaba uyena omdala. So uzofica yena uyingelosi phambi kwa wonke umuntu, but mina ngiyakutshela, inhliziyo yakhe ayilungile, imdaka. Okay, nakhona uyadideka ukuthi why umuntu ezoku-explaina ngabantu ongakahlangani nabo, like ngaze nga like we had a argument of some sort, ngithi mina, "Why don't you let me meet them?" And then mese okay, athi ngiyakubonisha because ngiyakubona ukuthi ulula and isemhlabeni lapha ulula. Okay, ah, ngitshela ukuthi uzohlangana nenkosazane yakhona engaphikiswa, bese kukhulume yona kuphelile. Okay, athi khona inkosana zalo umama lo, indodana yakhe yokuqala, nayo futhi gets away with anything and unenhliziyo embi. Hayibo, athi then there's the third one, intombazane, uyangithanda, athi uthanda my husband kakhulu, like she's very fond of me nani nani, as much as phela bezom influencer, but nje she's very kind. And then khona uthumbu wakhona, athi nje yabona kuthumbu ke yena ke is the worst, like nje ngiyakutshela mina ukuthi I'm only good when I'm giving something, elsewise nje. And then I'm explaining ke ne-situation yakhe yobulili ukuthi kukanjani, like she's guyish and stuff. Okay, fine, ngabe nandaba ke, life goes on. Useshilo lento usisi, sengi aware of it ukuthi ke ucabanga ukuthi ingane vela kuyona kabhuti wakhe naye, so ifamily kusho ukuthi iyayikhuluma le ndaba phela, mengabe sizokhulunywa izizofika la. My husband angapheli moya ngisho sekuthiwe, "Are you sure ukuthi eyakhe ingane?" Athi nje siyashada, to a point ukuthi I think it was December 2022, December 2022, athi oh, ubaba ke naye ke, my dad is very strict methandile, so uyangibona ukuthi angikho ekhaya, ngihambile phela, ngaya kababa wengane, oh, uselobolile at that time. Selobolile, walobola ingane, I think ayina 2 months. Okay, sesavakashelana kakhulu, sengise Grahamstown ke manje, ngihleli uDecember wonke. Anyway, ngithi nje mengisahleli uDecember, ubaba uyafona, "Ukuphi? Ingane zami ziphelele la egcekeni, ukuphi? Mangabe ungekho, bengitshela ukuthi kagogo wakhe awukho khona." Uhlehle, my little sister usengicebile ukuthi angikho kagogo, so uyasho ukuthi no, haya, ubaba athe thatha ngibuye. Mind you, siplan ukuspenda uChristmas no New Year ndawonye. Kuthiwa nje mina ngibuye, afone nge-28 ubaba futhi, "Kuhlela uChristmas, asikuboni la ekhaya wena, kusho awuseyena wale ekhaya." Hayi. Decide ukuvala ifoni yami, ngiyibekele kude. Ngiyivule nge-31st. Ukuyivula kwami nge-31st ebusuku, ayibo, 5 minutes ngivula ifoni, ngena ucingo lababa, athi, "Happy New Year, kodwa nje buya la ukhona," yabo. Hayi, okay, qonda ukuthi nge-2 sibook ibhasi, ngehle nawo, ngihamba nengane, so sengiyabuyela ekhaya. Nge-31 ebusuku ke ubaba esefonile, wenza le simomishe sakhe yena, amathi, "Yabona ke le ndoda lemzukwane sicela yona, sengikushadile, ayawuphinde nje ubuyele kini. Phela lo muntu ngijwayela kambi, angeke ngithi ngilobolile, ngihleli nomfazi wami nengane yami, bese yena futhi akafune." Wathi nje, "Yabona ke le ugcinile ncinci yena ukukubona, sikuhleke, ngithathe njenge joke." Athi, "In fact ngoMarch siyashada nje, ngikhathele mina le ndoda." Like, ngithathe as a joke at first, futhi ngingasho nasekhaya. Fike ngoJanuary ekhaya, ngisihlalele. February beginning, ayi, useshilo wena kubo kushuthi, and kubo se ubaba khona usefuna ukufonela ubaba, afonele ubaba, athi kubaba, "Ay, ile ngane seziyashada, ngifuna silungise phela ama arrangements nani nani as obaba." Ubaba is clueless ukuthi ngiyashada. Eclueless enjalo ubaba, sekunezithombe ezingene ku social media ke manje. Ezani izithombe? It was sometime, think lapho nje January-ish lapho. Umyeni wami wakes up one morning, uthatha msobhook appointment Home Affairs. Okay, siyoshada. So khona umngani wami ke uthabile on the other side, naye abize uSam uModitso, bahambe bothi sihambe manje siyoshada. Home Affairs. Home Affairs. Sagcina sishade esontweni ke due to Makhanda strike, ntontoni. Hayi, shade. Sengishadile, kusho ukuthi ubaba nje uhleli lapha kwakhe, uhleli nonkosikazi womuntu, akazi ubaba. Oh wena. I think mosemathandweni nje yonke into just yadlona. Okay, fine. Sesenzile onqaba amasondo, those traditional weddings zokuqala. So now sesiya towards umshado and sebezwa abantu bonke umshado ususeduze vele, because the intention was soshada ngoMarch, kanti because ivenue asitholi, sasashada ngoApril. Okay. What happens now, si prepare umshado. Usisi a-uploade isithombe sa baby mama. Mind you, ubhuti wakho uselobolile. Wena u-upload isithombe sa baby mama on WhatsApp. Praising her, obviously. Okay, cool. Ngikhombisa umyeni wami, and because nami I think I was still childish at that point, ngi-uploade i-status nami, ngithi, "Oh, I thought I could trust you." Yabo, ngifaka dot dot dot. Okay. Ayifunde, athi, "Blood is thicker than water," wara wara wara, afake data senjalo. And then my little sister is very quick to respond to people. Athatha ifoni yami, abhale ukuthi, "Which blood, which water?" Yabo. So naye uya-attack naye ngapha. But kungabi into etheni, gijima kubhuti wakhe, ayothi mina ngiyameyisa kwama statuses. The only question my husband asks ukuthi, "Usho nini ukuthi wena lo bebhala ngaye? Wena yini ufeel ukuthi ebesho lento ebeyisho kuwena?" Ahlule ukuphendula, kube ukuthi nje yeah, kune beef nyana ngazwakali. Now arrange izinto zomshado, useyahluleka manje, cause phela ngithi uyinkosazana, fanele angabuyeza kumina, uzokhuluma nami about ama arrangements, ingubo, like izinto zokumbesa nanani ezidingekayo, angiphi choice nanani. Akasa usethumela usisi lo munye ophakathi ukuthi azongibuza ezinye izinto, and two, akafuni ukuba involved in anything ekumenza ukuthi akhulume nami. Okay, anginankinga ke mina nomuntu ongangikhulumisi, because at that time I'm just saying ukuthi as long as mina nendoda yami sithandana, ngihappy. Okay, umshado ube khona ke, abazali bezwe ukuthi kuyashadwa ke, balungise nabo indlela abalungisa ngayo, sishade. I'm pregnant again. Ngishada ngikhulelwe. Ingane, mind you, incane, iqeda unyaka ngoMarch. Mina uApril siyashada, ngikhulelwe vele futhi, hayi ukuthi ngikhulelwe lokhu kulight, isisu sesiyavela ukuthi nasi. Okay, firstly nje laqala khona i structure sendaba. Sishada umshado o okay, ubrother angeze emshadweni, white wedding, shada ubhuti wakhe akakhule naye endlini, yonke into, angeze emshadweni. Ukhona kube eThekwini, but akeze emshadweni. My husband comments afterwards, athi mina, "He, yazi ukuthi bengazi ukuthi akangifuni, but bengazi ukuthi angifuni to the extent ukuthi angeze ngisho emshadweni wami." Ngithi mina, "Hayi, mhlawumbe ube busy, babona ukuthi akanakekeli izinto zasekhaya egcekeni," yabo, like ngizama ukumsoftenish ukuthi angafeel the way I feel ngakhona, because ngiyabona nami, but I'm just saying it's okay. Kuba ukuthi manje siyashada day, okay, same day umshado. Mesisuka eMnambithi kiwe eThekwini, angithi ngakusasa kuzoba nomabo, so mesisuka kube ne car accident on the way. It's me nomyeni wami, it's me and my son. Umama umkhongi nobaba umkhongi bebezongilanda ekhaya after white wedding. So meginqeka nemoto, there was those elephants la aphathe ingane, la ubeka Odoli. Embhedeni, odoli. Hey, I don't know how to, angikwazi ngisho ukulahla to this point okuphisana ngawo, because I always think ukuthi it saved my son ngaleso sikhathi. Wagxuma wahlala kwi-dashboard, wabuya wazohlala phe kwawo udoli lo, wamprotect. Saphumela ngaseceleni komgaqo, u-freeway u-one way, sibhekele, but thina sajumpa ahead, sabheka le nemoto eziyale. Traffic, yeah. Yes, so sisinde lapho. Kusinda kwethu lapho, kuqhubeka umabo ngakusasa, but nje angikho right emzimbeni, ngiyazizwa, and I'm pregnant. I think something somewhere happened ngaleso sikhathi ukuthi angizange nginaka, ngangijahe nje ukuthi izinto zomshado azidlule, sibuyele kwethu. Okay, udlula umshado, uyadlula nje ku bitter, uyabona ukuthi no, the rest of the family, I must say, cousins, o auntie, ogogo, they are good people, like nje they open their hearts, they are happy futhi ukuthi he's getting married, because every now and again I just get moments of whereby bethi, "Oh, siyabonga," yabona, nani nje. I felt welcome by the rest of the family, just not the immediate family le ngizosala nayo ke, mind you. After umshado sahlala 4 days. I think my husband was already pissed within that 4 days, izinto ezazenzeka khona, so he just says, "Lalela ke, usukotezile enough and siyahamba." Okay, he hires a truck because masihambe no keys nani nani, sisuke sihambe. Just to give you a bit of a background about umshado wethu per se, abazali bethu, because sengibachazela abami, bangichaza bakhe. So step mom, I'll say, was a teacher. Ngeke ngazi much about her, but as for the father, wayesebenza somewhere, wayeka, wajoyina elinye isonto laliseshepstini, esontweni lakhona. Kimina, when I recognize it, I'll say it's like a cult of some sort, the way my husband used to explain it. Okay, umfundisi, but now the strange moment, ngishadile, bekuyisabatha ngishada, so let's say on a Sunday morning, sekuyaqoqwa, kwenziwani, but ke kuzongena isonto la ekhaya. So I'm thinking kuseza abantu phela mina esontweni. Cha, imina, mother in law wami, ufather in law, my husband. Kushothi nje wayesecela ngeghost, he just went out, bahlalele no cousin bakhe lapha. Some of his siblings balele ekamereni. I think kwakhona oyedwa nomshana wakhona oyedwa, yeah. So hayi, ubaba khona uyashumayela, userious, like uwumfundisi nje impela, uyashumayela la. Ngixaka ukuthi sibabili mina la enkonzweni and ngiphethe ingane, ngikhulelwe, khona inkonzo la iyavutha bhe, inkonzo lokuthi uyashumayela, uyashumayela. But now futhi ekushumayeleni kwakhe kungenze ngingafeel comfortable. Ubaba wami wesele, so bona bebazi ukuthi vele ekhaya samawesele ngokwabo kwazi. So athi meshumayela kube nokubhinqa okuphakathi nje ukuthi khona basonta emasontweni anjani, achaze nje, let's say umwesele mokwazi, yabo. But ke nginganaki, ngiqonda ukuthi my husband has always told me ukuthi ubaba wakhe is like a comedian ekhanda lakhe manje, because he does not take anything serious akayishoyo, merely nje izinto ezenzeke ekhula nani nani, because he used to explain to me ukuthi he felt like ubaba wakhe is just isithombe uPopaye khona, because ebetshelwa one thing, ebengamshaya nokumshaya, ebengaconfirmanga leyo nto leyo, like etshelwa. obviously a Stepmother, yeah. stepmom nje, esho ukuthi ebeke like things like they would buy, let's say, food items, ufike kwakho ufice ingane khona nomyeni wakho, but uzongena ekamereni and it will smell obviously like KFC and stuff. It will smell from the room ukuthi they are eating that. Like, he was not allowed to eat bread at some point. You only eat bread maybe in the morning, nakhona you'll be given slices. Like nje there was always those things like engixoxela ngayo, of which it affected, I think, most of his ukuphila kwakhe yena eseneyingane, because he used to take care of his son so much ukuthi even mina ngimzala uAndile, our late son, like even ngimzala bengithi mengimthethisa a certain way, avela amqukula aphume naye, mhlawumbe aye upstairs noma baphume nje la sihleli khona. Like ngi-understand ukuthi why ngafuni ngithethise ingane yami, why ngafuni ngiyishaye, because phela mina ngazi ukuthi ingane yami nami, so I can do anything. So ngi-understand ukuthi his upbringing was not well, because at some point namanje when I read his diaries, he was a diary person by now, uyabhala most of the things phansi. So happens this moment ngangibuya somewhere, ngibuya ngimphakela umntwana, wachitha ukudla, yabo. So mekuchitha ngimshaya ezandleni, ngabona ecasuka, wangadla ngisho ukudla, wahamba. So I'm thinking to myself khona into wrong. Mase ngithi ngiyafunda kwi-diary, ubhale leyo nto ukuthi ngamphatha kabi, ngimkhumbuza his childhood, of whereby wayethi meyenze into noma ngayincane kangakanani, ashaywe, athethiswe, kube njani njani. So I'm just like, "Oh, okay." Trauma. Yeah, it was just trauma shoot. So ebemnakekela kakhulu umntanakhe to a point ukuthi as much as, yabo, even today mengakhombisa isithombe sabo, bafana to a point ukuthi even izenzo zabo, like the way he would take a serviette meqeda ukudla asule umntwana, same way yenza ngayo ubaba wakhe. Like those little things you check, even their physique, izitho, like they had a bit of like bums, nani nani, yabo nje ukuthi their structure was very broad, nani nani, yonke leyo nto. So they were just, to me they were like identical. To him it meant reliving his life, trying to make sure ukuthi he lives his life through his son, ukuthi basically he would say, "Uyisibuko sami, ngifuna ukuthi athole yonke lento engayitholanga." So he was literally raising a little Musa yena ngokwakhe. Okay, so sesishadile. Kushada kwethu, si back in Grahamstown. First month ngiphinde futhi ngithola ukuthukwa ke by baby mom. Phela seyazi ukuthi ngishadile, yonke leyo nto leyo. Athi mengithuka, iBP shayele phezulu, I miscarry twins. Mind you, ngino 5 months and angazi ukuthi yini yenza miscarriage at 5 months, but I miscarry at 5 months. Okay, dlule leyo period leyo. Okay, now wait starts mother in law or step mom uyasuka from Durban, uyasuka uze Grahamstown. I'm thinking to myself, "Oh wow, like wazwa nothando nangumuntu, like it means something to me." Yo, kanti angazi. Uyafika, mind you I've got stitches, nginomthungo, ngibuya phela, it was twins, kumele bakline kahle, angitetanga naturally, bangitisha. Uyafika mengiphuma esibhedlela, ngafike ayisibe right, sixoxe nje, she's okay. Mind you, she's two faced leya mama, me nawe uyaxoxa, uyahleka, ku right. Kwafika ingane zakhe, it's a totally different story. She's now a better person. Kushuthi mhlambe she's not supposed to be laughing nami mengabe khona ingane zakhe, angazi, but nje she was that type of a person. So sikhulume, sibe right, afonelwe indodakazi yakhe le nkosazana. Ithi mayifona, ifoni yakhe ikhuluma kakhulu, so uyamuzwa ukuthi uyakhuluma, uyazama ukuyehlisa, but useyehlise late, sengizwile vele. Uthini mebamba ifoni? Uthi ay, uyahleka ke. Mind you, ushonela ubhuti wakho uma ukhule, awubuzi about impilo yalomuntu oyombheka nani, umtshela nje wena ukuthi, "Ah, ngifonela lengane yakhe edelelayo," usho ubhuti, little brother. Uthi, "Ah, ngifonela yena, ngiyambuza ukuthi useyileni kuyobona unkosikazi kabhuti wakhe." Usho phela the situation yami. Uyachwenza uthi ke akazani nankosikazi yena, kunankosikazi kupho. Bahleke efoni, uma wakhe abone ukuthi kushuthi ngiyezwa, zama ukwehlisa ifoni, and as ezama ukwehlisa ifoni sekulate, sengizwile, but she still rubs it off, athi, "Hayi, okay." So athi, "Indaba unaye yini?" Athi, "Hayi, ngizobe ngifonele." Okay, avala ifoni uma wakhe. Ngizwile ngeindlebe zami. Ngimtshela umyeni wami futhi nakhona na angimtsheli immediately, ngimtshela after some time ukuthi ayibo, yazi, this happened. Okay, at that time my thoughts are, okay, ngisenkingeni la. That time ekhona, imagine uzonakekela mina in everyone's thoughts, but ekseni fanele ngivuke ngihambe ngiyomenzela ipharishi. Now my room is upstairs, kumele ngehle itebhisi ngiyomphekela ipharishi, ngimlethele yonke lento leyo, but I still pushed. There was my little sister uSane mekhona, ebekade ngisiza kakhulu, engihlisa ama steps, angikhuphule, yabo nje, ngisiza ngipheke ipharishi, ngimhambisele ekamereni, yonke leyo nto leyo nje. Uvela ubona ukuthi this person ebengazile ukuthi uzobheka ini. And then my husband says bekade nginoma ekitchen, ahleke. Whenever he wants to gossip, he just laugh, angivalele ekamereni. He says, "Lalela ke ke, kusho ukuthi ushiye imfaduko ugoqile kusinki, yabo." Uyalula kuseyawasha, like yambona ukuthi she's trying to act like she's perfect, shuthi nje uyagxeka kwa ukuthi ubeka imfaduko kanjalo. And I'm just like, okay, sihleke nje lokho futhi ngingabuyi lutho, but you can see ukuthi this hatred is building on and on. Okay, dlule lapho futhi, ayi, ahambe kabuyele emuva. Ubhuti, little brother, akasangeni kwami. Apparently mengabe tshela abantu uthi ngamxosha endlini. I don't know how or when, because akaze akhulume nami, but apparently I used to do things as snacks or whatsoever. Lapho mina, yabo, mengachazela about my husband as a character yakhe, he's all bubbly, welcoming, nice person, but yabo mengabe kutshela into ungayenzi, methe awuyenzi, awuyenzi leyo nto. So even besisahlala naye endlini before athuthe engashongo, nakhona ethutha bese ehlale nobhuti wakhe, ubhuti wakhe emenzela yonke into, emfonela imisebenzi, emenzelani, but the day decide ukuthi uyahamba, useyakwazi ukuyimela, waphuma wahamba, washiya umnyango ewuvulile ekamereni lakhe, wangasho ukuthi uyathutha namhlanje. Okay, little brother akasangeni ke vele, akasamkhulumisa umyeni wami. It's been 2 years or so manje, akasamkhulumisi even so, akakwazi ukuzongena at any point. Yeah, abasakhulumi to a point ukuthi emsebenzini komyeni wami they still shook ukuthi ubani umfo wabo kaMusa, cause asimazi. NoMusa mexoxa akaxoxi kahle, so asimazi. Okay, fine, kudlule lapho. Our life ishona lena lena yini, asikho happy. Yeah, usisi aqhubekeke angithuke no baby mama, ukhuluma manje with the older sister. This is where it starts ke ibhomu. Uthi usisi mephendula indaba naye usaqhubeka nokungithuka ukuthi ingane vela kuyona kabhuti wakhe. Kusho bani? Kusho baby mama. So ke me being me, ngicasikile nami, ngibhale whole passage on Facebook ukuthi it's so funny how u baby mama, ngimdescribe the baby mama but ngingasho ukuthi ubani, and abantu bazokhuluma ngawe nje. I just described the whole narrative between i conversation nabo ukuthi benzani ngami ngegama lami. Ngithi it's so funny how she's pointing ingane ukuthi akuyona yabhuti wakhe, ke iphike yakhe to show, because she's been married as well, but akatholi ingane, but ukwazi ukukhuluma ngengane zomunye umuntu, of which was wrong of me because umuntu wesifazane and maybe akazenzelanga ukuthi angatholi ingane. But judging from what I think now, maybe God is just punishing her for her evilness, because wow, angimazi umuntu wesifazane onjeyana. So ngibhala into ekanjalo, ba-attack umyeni wami, bamsendela ama-screenshots, bamsendela ama-screenshots. Yey, mebemsendela ama-screenshots, afike kumina, ahleke umyeni wami, just like, "Ah, uqalile uqala impi wena, yabona ukuthi wenzeni." Like sibe naleyo argument at first ukuthi ubungafanele ngabe ubhalile on Facebook. It was okay for you to come and tell me, but hayi ukuthi uyobhala. Ngithi mina, hey, bese ngicasikile nami, yabo, ngimchazele ukuthi what happened, ngimkhombise evidence futhi ukuthi this is what happened. Hayi, okay, kube ukuthi siyayidlulisa thina as a family sisendlini, kanti ayidlulile khona. Sifonele ubaba khona, kudingeka ukuthi kube nomhlangano, bathukiwe on Facebook. Apparently sebethukwe bonke manje. Mind you, yedwa umuntu mina engimbuzile, it's the brother kuphela engimmentionile ukuthi. I think I called him an idiot or something, ukuthi wawungathatha indaba oyizwe ematshwaleni from your girlfriend, uzoyitshela umyeni wami and expect ukuthi sohlukana or something like that. Like, it was rudeness nami of my own, but nje it was then because I was being faced by all of these things ngaleso sikhathi. Okay, sekufanele ngiyoxolisa. My husband says to me, "Lalela ke sisi, play the game, let's play the game, uzoxolisa." Ngipaqoze, yazi ukuthi mongabe uthi ngeke, ngeke, until he calms me down after months, athi, "I think you're ready manje, conversation yethu is now different, so uzokwazi ukuthi uxolise." I fall pregnant kusakhona lapha esiphithiphithini. Hayi ke, ngithole futhi again inhlambe extra, kuthiwa ngizala njengephela, wara wara. Okay, ngizibe futhi naleyo ke, sengilindele ukuthi siyoxolisa, I'm pregnant, siye khona for a meeting. Kufike kuthiwa kuzoba namhlangano, baba khona athi ningezi manje for umhlangano because umakoti is pregnant, what if aphinda tete njengasekuqaleni, atete ele. So hayi, okay, fine, kudluleke isikhatshana, izalwe ingane. They don't call or say anything, sebebonile ukuthi khona ingane, but ubaba khona, because my husband wamfonela, washo ukuthi, "Baba, ingane isizelwe." Amqamba igama, akaqamba, afuna ukuqamba ingane my daughter. Hayi, amqambeke, athi uPhilizwi, athi Beloved. The moment my husband sees lo Beloved, ahleke to a point ukuthi he starts crying. Ngithi mina, "Ukhalela ngoba phela kushuza amagama engane iwona lawo." Sasesibhedlela at the time. Athi ngicika ubaba, uthi uPhilizwe, okay, uPhilizwe somthatha simsebenzise, but as for lo Beloved, wakwathanda bayehlulwa ukuthanda mina, uzothanda kanjani ingane yami? He cries esibhedlela sasikusona e PE to a point ukuthi azakhishwe usisi owayesebenza khona, unesi wakhona, usister unesi. Uyakhala ke manje. Nginga understand ukuthi ukhaliswa igama because phela baqambe. Ngithi okay ke, mase buyile, angeke silifake leli la Beloved, so biza leli la Philizwe kuphela. And then aqambe yena the daughter, athi uSiyalo. Isiyalo sihlukene kawu3. Athi one, wakwangiyala uma, like wakwangiya, like ungilaya, wangishiya nalonkosikazi impilo yami yonke ngiyibona, uma kwakufanele ahlale nami. That's the first. Athi explain as well ukuthi even though uma wakhe wazama ukuthi babe ne communication, uma wama lo step mom wathi akafuni ukuthi akhulume naye, ukhulumane naye. So kwaba yilokuthi wake wangilaya uma. Two, isiyalo sagogo wakhe uMamtolo. There was ugrandmother wakhe naye who went through the step mom engamphethe kahle, but uMusa basically wakhuliswa ugogo wakhe because wayechaza ukuthi from iside lakhe ugogo kuphela umuntu obemnakekela. So nogogo naye was ill treated, was washona ugogo. But ke uMusa, to be who he is, he would say, "Ugogo wami ungenze kanjena." So isiyalo sagogo wakhe kwakuthi, "Funda Musa, uphuma uphele la, wena nonkosikazi wakho niyohlala kude phesheya kwentaba, even if it means," because ke wasebenza eFinland, ethi, "Noma ngawuhlala lapho phesheya mntanami, it's fine, ungabuyi kodwa uze la." So I was like, "Oh, okay." Aqambe lamagama, mengabe washo uthu ukuthi like kungiphathe kabuhlungu mechaza ukuthi why uzoqamba ingane yami ngezinto ezinjena kuwena, ezi painful kuwena. Uzombiza kanjani lo muntu every day ukuthi wena kuwena it means so much to you? But anyway, ngimiyeke, senza ama birth certificate engane, kube right yonke into. Sifike mesehle enzansi. Mind you, now there's my son Andile, there's uPhilizwe, my daughter. Sehle siye to grandparents' house basically. Sifike kubo, kubathi bayamjabulela umntwana lo wentombazane, but still lo mfana is still ill treated. U ill treatwa kanjani? Izinto uzibona zibe light ezinye. Ingane yazi mayisafunda ukuhamba, ingakabi balance kahle, wayibambelela odongeni. Ethi ngabambelela odongeni, uma wakhona avukula kathi ngcono kodwa ngoba abazali bakho bayasebenza bobabili, bazothenga upende wakwami bapende. Ingane idonsa idrawer, kuthiwa, "Yeyi wena, uyalidonsela idrawer, lazi lo drawer lumalini?" Yabo nje izinto ezinjalo to a child. Azathi uMusa, "Lalela ke, angisathanda ukuthi sisekhaya nengane, ngicela acela uma, afonela uma, athi ngoba kuzoba amaholide, Andile ngazuye ecreche, ngicela ukuthi uzongilandela ingane." Sacela uma manje, uma ekhaya. Awu, ma ngabe nankinga, agibela ibhasi ezozolanda ingane, ajike ahambe nayo. So Andile benokuthi vele avakashe ekhaya ke because ubaba wakhe akasafuni ukuthi aye kubo laphana. Ethi bahluleke ukuthanda mina, bazomthanda kanjani umntanami? Like, angifuni ukumusa khona. Okay, doesn't just end there. Ukuvakasha kwethu kuba ngathi ingane bayamukela, but manje kusafanele kukhulunywe iphi indaba leya yami yokudelela ku Facebook. Okay, akusashiwo manje ukuthi ngiphendule ukuthi usisi wayethini ngami, sekuwukuthi nje ngidelelile kuphela, whereby abantu abanjalo most probably uyabazi nawe, mabeqala nje ababheki ukuthi ke what made you respond. Okay, umhlangano ke iwona ke lo o-lead-e the first corner of my husband and son's death actually, mingabe ngi-frame nje kahle. So firstly sifike kulomhlangano, kukhulunywe ke, hayi ke bayakhuluma ke manje. Usisomncane yena nje akayime ngale lokuthi selokwafika wena, ubhude besisa ko Gateway siyokwenza ice skating, asayi. Usisi lomdala yena athi umusa mina wakwangiboleka imoto yakhe, wara wara, as if manje akufanele yena abe nefamily, amove on nempilo yakhe, fanele ehlezi ebased enakana nezinto zabo. Okay, naloko futhi bekungangiphathi kabi because I noticed ukuthi with most of the things, even with ingane le stepchild, my husband would contribute to ingane, esend imali, like a large sum of money every month, but engabhekile ukuthi la lezi ke zikhona ingane zi how far. Now I have to chip in with those things, fanele nginakekele my kids, make sure we are eating in this house. Yes, he is paying partly bond nani nani and taking care of other things, but nje lezi ezibalekile zengane sekufanele kube imini ozenzayo because yena fanele ahambise a large sum of money to le ngoba uavoid ukuthi kuthiwa akayinakile ingane ngenxa yokuthi useshadile nani nani. Okay, fine. Ihambe meeting, ifike ke ihlala meeting, kukhulunywe ke, wonke umuntu usho nje iside lakhe, like wonke udoda ucabanga yathi to a point ukuthi ayikho into engingayikhalanga khona ukuthi ngicabanga ukuthi ayibo. Like, but what made me strong, my husband kept on squeezing my hands njalo mengibona ukuthi umoya wami uyaphakama, asqueeze izandla zami. Ithi meeting isizophela, ubaba wakhona athi, "Musa, ngicela ukuthi uyokwenza iDNA test ngale ngane uAndile ngoba siyibona ifana namuntu la ekhaya. Ngizokukhombisa isithombe somyeni wami nengane yami, ungitshela ukuthi wena ungabazi ubonani, like be honest futhi mongabe usubabhekile." Asho njalo thina akabona afana namuntu lapho. Funny part, some family members would say the way ngizale ngakhona, ngazala umfana ufana nobaba wakhona, which is ubaba umkhulu kalokho, and also intombazane ifana nogogo uMamtolo lo lokho, but bona abakuboni. Nakhona my husband says kwakubonakala ukuthi uhlohlo lo mama ukuthi asho yonke lento ayishoyo whatsoever, but anyway wayenganandaba kangako. Kwenzekeni kuthi mekunjalo ngivele ngisukume because akwazi ukungixhapha ngenhlambe engaka, ngimise ngiqhubeke ngihlale, ngisukume ngiye bathroom, ngibuye mase ngizothatha isikhwama sami. My husband says, "Ngicela uhlale phansi sivalelise sihambe." Inyembezi zifuna ukuphuma and as lento meyihleli la ufuna ukumemeza ukhale ngathi ungascream. Hayi ke angithuka ubaba wakhona ke, esho njalo ethi ingane akayiboni, athi, "Muso, ngizwile." Mase sekuphelile athi, my husband says, "Hayi, ngiyakuzwa cudami." Athule. Hayi ke kube yiloko ukuthi ngazathi kuyavaleliswana, but mina already I'm storming out towards egate. My husband uye ngizwa ukuthi sengiyakhala ke manje, akusavumi. Ngizama ukufonela uma ngithi ngiyamtshela ukuthi kwenzekeni, akuvumi and ngivele ngiscream and iBolt ususeduze vele, like usuyajika lapha ekhoneni, ngivele ngiscream, angibambe athi, "Ngikubonile uhluphekele enough la ekhaya, ngiyabazi abantu bashadile, but angikwazi lokho. Okokugcina yabo ngoba ubuka la ekhaya, okugcina sibhekele manje." Ungibambe from the back because ngibheke ngapha, bengifuna ukubaleka kahle kahle ngimqhelele naye. He says to me, "This was the last strike. Ubaba uhlulekile ukungithanda, uhlulekile ukungiprotecta, so this is the last time sila." Now this is 3 months before his death. He says this was the last time sisekhaya until ubaba axolise, and he says mina kuyofanele ubaba akhiphe inkomo. Akhiphe whatever. Nami same, ukuthi mekuthiwa ingane kuthiwa kuyona eyakhona ekhaya, mekuthiwa ngiyayenza le DNA test, ubaba fanele angixolise. Aqeda apha angixolisele ukuthi ungixhaphe ngenhlamba kwakhe. So that is two cows angiwafuna kubaba, mokuthi uyaphinda uyangifuna la kwakhe emagcekeni. And I'm just like, cows, what do they have to do with anything? Because inkomo ibaleke ngalutho at this point. Like, why are you even talking about cows? Athi nje inhlawulo ke yakaZulu leyo. And two, angiphinde ngize like akugcina bekokugcina. Just like, ah, okay. Sihambe, ngiyakhala, sifike ebhasini, ngiyakhala yonke into nje. I think at some point abantu bebhasi babengafuni ngigibele because ngangikhala, sengibovu, ngiyaqhaqhazela yonke lento lena. I'm still pissed ukuthi kwenzakaleni. Sibuye, hayi, sibuye sibe right. Kwakhona my little sister again wayesigadela iy'ngane ngaleso sikhathi, usane. Afike, my husband and Sane were very close, so abiza uSane, athi, "Sane, ngiyacela uthathe umfazi wami uSane, noma ngayikuphi la uzomusa khona, amnikeze ikhadi, amnikeze yonke into, ngicela umkhiphe e-restaurant, anyway, ngicela wenze sure ukuthi akekho la endlini." Yeah, detox. Hayi, Sane angikhiphe-ke, siphume sihambe, sibuye ebusuku noSane nakhona ugade ingane. And throughout the whole time there's my daughter. Ngithi my daughter uphethe like kwakhona ubrother wakhe omunye uSanele, but yena my husband uphethe my son the whole time, akufuni ukumdedela. Osho. Mesiyolala, normally akabafuni ekamereni and stuff ingane, ukuthi sihambe siyolala emakamereni la, uzojayela ukuthi kulalwaphi. This time ulele naye, ufuna ukumlalisa phakathi kwethu, uloku embamba isandla, uloku emqinisa every now and again, and I could sense ukuthi uyakhala because sekumnyama, but ngilo ngizwa ukuthi hayibo, lo muntu akanamkhuhlane, uloku sniffing every 2 seconds, udonsa. I'm like, it's okay. Hayi, ngibona ukuthi okay, it's now hurting him. Ngimhlalise phansi, ngimbuza ukuthi, okay Musa, uyazi ukuthi uAndilo wakho? Ethi, yes, ngiyazi ukuthi ingane yami, but lento abayishilo iyangilimaza because ubaba, I had the last hope ukuthi usangashintsha abe right, but usengibulale ngiphila. Eish, yeah. Athi, mina ngifile izolo. Hayi, okay, siphile, sizama ukurecover from that, but uyabona ukuthi ku tense, ku tense la endlini. Family yafona ke, siyabaxoxela ukuthi kwenzakaleni, siyabatshela. Ubaba umkhongi naye useshonile unfortunately, usanda kushona. Mengimfonela, ngikhuluma naye nomama kwakhe, athi hayi, khona ama message abame ngawo, abathi mina ngangixoxa nale yantombazane le yayijola nobhuti wakhe. How bathi nje bakuthathela lapho lokho bona ukuthi besho lento ababe bebeyisho ukuthi bacede DNA test. Yo. Okay, my dad akhulume naye futhi my husband, bakhulume kube ukuthi my husband is like, akho DNA test yenziwa la, mina ngiyazi ukuthi yami ingane. Hey, lapho ngicasukile because mina I'm saying, why just not do it and give it to them? Because kuyilokho, okay, athi mengabe ngiyenza ngizoyenzela ukuthi wena, he used to call it unxangifayo, athi ngiyenzela unxangifayo ukuthi ke mokuthi khona okuhluphayo after that. Okay, fine, kuba ukuthi siyayenza ngaleso sikhathi, but amaphepha ahlale ngakuyena, ngafuna ukunginikeza, ngikhombise nje kuphela, athi mzukwane kuthiwa sengifile kuye wathola, of which kuze kube namhlanje angaze ngiwathole. But ke kube naleyo nto leyo. Sidlula isikhathi. He was supposed to go to France for research. He misses his flight. Eyimisa nje iflight yakhe, we also received papers. Papers are now from magistrate court wase Pretoria. Kuthiwa kufuneka isondlo sengane. So it's not enough. Nakhona wenzani le ntombazane? Ya yahamba yasusa ingane esikoleni ebekade ifunda kusona, like bekukhokha u2000 rand khona and stuff, and then bese ethola, let's say, u3000 rand from my husband. So with those contributions wabona ukuthi mancane, fanele manje ahambise ingane esikoleni, private school ebiza kakhulu. It's like not really that expensive, 6.5 ufuna A month? Kukhokha, yes, ufuna umnyeni wamakhokho 6.5, aphinde futhi acontributele lo 3.5 or so, 3000 or so. My husband says, it was after meeting ngalapho, athi nje awu, hayi ke, ufike ekugcineni ke sisi, hambe yongibopha enkantolo khona kuzoba lula. Hayi, nangempela ke gqigqizele naye instead of just saying sorry, because ingane yakhe would be benefiting more than lento le akayenza manje. Athi umuse court, claim ukuthi ufuna kusho ukuthi thina as 50% fanele sikhiphe u10,000 ngenyanga to ingane yakhe, naye uzokhipha half, of which my husband ke manje ushone sezonda ingane ukuthi wakwangilaya golide ndini lavele engazi ukuthi alivela kanjani, ngoba phela kusho ukuthi you are gold wena, mekufanele ukhuliswe ngemali engaka. Yonke leyo nto leyo, because mengabe sisi siyayicela ingane, akafuni nayo. Mengabe kufanele kube njani nje, it's all of that, ukuthi kune confusion ngayo yonke lento nalingane. And he says to me, "Yabo indlela esengiyinyanya ngayo kwangane kwagama layo, ngifisa ukungalizwa at this point, because impilo yami yonke I feel like isimosheka nalaba basebenzisa lengane na yonke into nje." Is just okay. What do we do now? Athi sizohamba senkantolo, both our pay slips, yonke into, because phela we married in community of property mina now, so so hambisa yonke into, pay slips, yonke into, we're taking it there. Now we are on our way to Grahamstown or to Joburg from Grahamstown, Jamestown, car accident, and I lose both my husband and son. Ngisala ngiphethe my daughter like this sandleni. Now sebeshonile, I'm unconscious, ngisesibhedlela. My daughter is safe and sound, akana scratch per se. She's fine. Sikisi kancane. Hayi bhuti, akumelanga ungadela 5 minutes. Yeah, remember the time uthi awuwezwa ama mics walungisa, siqale ngo 13:55. Yeah. Thank you. Sorry, ngaqhubeka. I think uzoyikhatha ubabudlaminisa. The accident is. Okay, so ngiyavuka esibhedlela. Mengivuka, ngivuka angazi kwenzakalani, because the last thing that I remember is a car coming, we overtake a long truck. My husband is screaming and it happened so fast. Ngivuke sengisesibhedlela. Last words nje ngikhumbula kuyena, he says, "Ah, fuck," or something enjalo. Sorry for my language, but ameme izinto enjalo, and then lights, yonke into, angibona ngalutho, to a point ukuthi angizwanga pain, angazi lutho ukuthi kwenzakalani. Ngashayeka ke ekhanda, my cerebellum, I had rib fractures, my spine shifted. That's why bengithi kwena ngikwazi ukuphendula intamo anyhow. Ngivuke esibhedlela ngikhonkiwe ngayo yonke indlela, ngibanjwe embhedeni ukuthi ngibe stable, nganyakaza. Okay, phaphama kwami, psychologist, social worker uyangena uzongazisa ukuthi kwenzakaleni, because apparently ngathi ngabuza unesi kuqala. So mengabe ezongitshela, she just says, "Do you know why you here?" Ngithi, "No." Athi, "You're in a car accident, you lost your husband and son, oh, and child. I'm not sure which one between the two, but you lost." Like at that time I'm not sure which between the two, kimina kokubili kuyafana. Whether I would have lost my daughter, whether I would have lost my son, it's the same thing. They're both my kids and my husband. Ah. And two, ikhona vele, I think ngase sengisense, uyezwa mani mengabe kukhona into wrong, yabo. Mina mengisesibhedlela ngikhumbula ngiyoteta my daughter, even with my son esesibhedlela throughout, kuyophathwa isisu at some point. Bekade sithi mengisesibhedlela, my husband beza xosha unesi sometimes, kuyiwa kusala uparent oyedwa, athi kuzosala mina, angiphume mina, asale as if umama yena. Like bengafuni ukuhamba esibhedlela. So this time mengiphaphama ngibona ukuthi ngisesibhedlela but akekho la, it was already saying something to me. Okay, what happens now? Angitshela ukuthi ngile okay, aphuma ayokwenza phone call, abuye athi, "No, I've just confirmed, your son passed and your husband, kusele your daughter, usele, I think uthathwa bomndeni." Okay, and amanesi ayakhuluma ke, yabo, ukuthi ngise ICU vele and it's high care wakhona, so ngiyabe angikwazi ukuphaka ukunyakaza anyway, angiboni futhi emehlweni ngaleso sikhathi. So balokhu bayakhuluma bodwa ukuthi, "Hawu shame, waze wamncane, hawu," yabo, lento leyo ukuthi, "Hawu, wamncane." Oh, at the age of 27. 27. Oh. Athi hawu, yabo nje, basho ukuthi hayi, wazomncane ayisono, like umyeni wakhe akasekho, kanti khathi kuzodlala ifilimu yangempela, yabo, lokho ukuthi I've just lost them. Mina ngizitshela ukuthi iyona nto engiyifaceayo, cha, kusezenkulu kunalokho. My father-in-law, no, wayefike with my sister-in-law, uthumbulo khona omncane, no brother-in-law. Bayafika esibhedlela, first thing they do, they remove i-ring. Ngiphuma etheatre mina, odokotela bayikhiphanga i-ring bona. First thing mebefika, bakhipha i-ring. Okay, ibuya, seyibuya nini? Ngoba sengiyibuza, ngithinta izandla zami, ngizwe ukuthi ayikho. And then a friend of mine brings it because bahamba bayocela kubona, baphinde bayibuyise. That's the first thing they do, ba remove i-ring mebefika. Two, bafonela ku-medical aid. Mind you, ngikwi-medical aid yomyeni wami. Bayafona, bayasho ukuthi useshonile, bacela ukuthi bakhathe yonke into, bayi-terminate i-medical aid. Ngisesibhedlela, basho njalo. uJames ke nawo, angazi ukuthi kwakwenze njani i-medical aid yethu, but icikizele kubo ukuthi okunye abasakhona ukuprocessa, abasingeke sakukhokhela cause manje and deceased, fanele phela ngabe uzokhokha nge-15 elandelayo lokhu, now i-28 zaJuly, but still sebesikhathe off by 4 5 la nga realize khona ukuthi basikhathe off because nama medical bills amanye aseyabounce, kusa authorizewa. Okay, fine. But isibhedlela ke eBeacon Bay ithi no, it's fine. Cela ukuthi uhlala, no, i St John. It's in East London, but no, uzohlala until uqede, so manage after, because vele payment ene they are like entitled ukuthi basikhokhele leyo ukuthi uadmitwe, vele usa under yona medical aid. Okay. Qhubeke ngise khona lana, ngizwe lezi ndaba lezi zinjena, bavundulula amapholisi bona, sebe yonke indawo, Assupol, Avbob, yonke indawo, bafuna ukwazi ukuthi ukhave kuphi. Fine ke, angikwazi ukuphendula kahle okunye, kuningi akwazi ukuphendula. Ngisho ukuthi no, ka Avbob ukhona Avbob. Ngathi ngimnini wami, ungakhiphi ukuthi kube abantu like bakini, ubaba wakho ku Avbob. Isizathu sami kwakuwukuthi ngithi ngizobe ngihleli phansi ecansini, ubani ozoloke eqeqeye mokuthi ushona before me? If it's after me, then when uyobona ukuthi ushiya bani after, but nje akubo ubaba wakho still. Fine, ashiye yena, so ubaba wakhe akwazi ukuthi aye through to Avbob, Assupol. Also part of it, kwakufanele ukuthi u brother wakhe Qhubeka kancane. Aye khona. So I bathi mebebuya to my family, bathi hayi ke, sokwazi ukungcwaba uMusa, but ayikho imali yokungcwaba uAndile. So basaqhubeka ngenhlamba ukuthi akuyena like Andile. Eish. But bakusho in a polite way ukuthi nje ipolicy kaMusa ilight, angeke zikhave. Ngithi mina it's fine, idumbu zami zombili, so you are not having it either anibangcwabe bobabili noma nibangcwabe bobabili, anikwazi ukuthatha oyedwa nishiye oyedwa. It ends there. Sesibhedlela. Sesibhedlela. My mom ke ahlanye ke, athi no, ubaba ngithi akatsheliwe ukuthi ke kahle kahle le ndaba isuka phi yonke, bafuna ukumchazela. My mom makes sure ukuthi ubaba uyayizwa indaba cause uyachaza ukuthi no, what, wena ke uAndile noMusa kuseba ngoba basela, basekhona, bakagqitshwa, akwenziwa ama DNA test manje khona wena uzohlawula lengane because phela umthukile lo muntu lona kahle kahle. Hayi, ubaba khona axolise, uxolisa futhi a pettish apology, athi nje hayi, ngenze iphutha, ngaphambuka, ngiyaxolisa. Mina sengikudlulisile lokho, kodwa he's still fighting for izinto kwami. Sebe sekuyi territory yabo in a way, they came to mark their territory. Basuka bahamba baya to Grahamstown, bafike ba nje they very like they didn't even accept my parents ukuthi bafikile bazohlala through this time because they had to be shortly to isibhedlela ukuthi kumele basuke bayongibona every day. Bahleli kwami, bahleli kambi because bayapheka, bathatha amabhodwe, ubaba khona no little sister bakhuphuke nawo, baya upstairs, bayokhiya ekamereni, like kushoniwe, nina nenza leyo nto leyo. Abantu balethe izinto, our families and stuff, bathathe bazikhuphule, bazise upstairs, bayolokhela khona. Not the issue here. The issue comes whereby fanele proceed with everything, sengibambe idumbu, they now trying to accommodate. Ngikhetha amabhokisi, balishintshela umntanami, bathathe, yazi mengithi ibhokisi la tamatisi for my son, wangcwatshwa ebhokisini lika tamatisi, literally, like lawo R700 or R800 eyingane. Okay, kudlulelwe lapho. Bafuna imali yamapolisi. It's doubled. They claimed bona ukuthi abayitholanga leyo mali, kodwa ka Assupol bathi bayikhipha leyo mali. Okay, anginankinga ke nalokho. Kungcwatshwe, contributions from our families members, like we're a small community, Grahamstown. So we had contributions, let's say imali from parts ukuthi ba contribute mhlawumbe, like let's say 20K wawusuphumile with AVBOB included, with cows included, esekhona ehlatshiwe. They still claim bona they spent 80,000. Oh okay, no, mose kuminuswe lezi imali lezi, because ngiyabavezela ukuthi kuthiwa kunathola imali engaka, ba minusa leyo mali, kuphinde kuthiwa kusele 80,000 fanele ukhokhwe yimina to compensate for my husband and son's burial. Ibambe. Mbukele ekhaya. Isikhathi sihlale siphoxa. Yo. But siyambonga uNkulunkulu ngempilo yakho. Engingakusho manje, kuzoba no part 2 because isikhathi sihlale siphoxa. La isikhona i studio 1 hour nje i maximum. So siyabona ukuthi isaqhubeka, sizocela ubaba Dlamini mayesebuya ukuthi kube no part 2 ukuze sizoyivala siqede yonke. But thank you so much for spending your money, your data, your time with us. uNkulunkulu makakubusise. Don't forget to like, share, comment and subscribe. Uhleli nomama Dlamini, umama oST. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, but I feel like singakhuleka. Yes, please. Awukwazi ukukhuluma ngento kanje ebese singamumema uNkulunkulu. Ngihlala ngithi ke mina khona uNkulunkulu ophilayo. Kukho konke umuntu abhekana nakho, ekugcineni kwakho konke ukhona uNkulunkulu ophilayo. Ngicela ukukhuleka nawe. Come on. Baba, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, wenkosi ephakeme, wenkosi enamandla, uthe uNkulunkulu ethongcwele, uyise wentandane, ndoda yabafelokazi, Thixo uNkulunkulu baba wethu onamandla wonke, awusoze wahluleka. Uthe uNkulunkulu ethongcwele uyakusiholela edondweni lokunqoba. Baba wethu onamandla wonke, nangumntwana wakho, uNkulunkulu wethu omngcwele. Thobe moya ongcwele amanxeba, uNkulunkulu wethu onamandla wonke, umholele odwendweni lokunqoba egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. Siyathandaza ke uNkulunkulu wethu ongcwele namhlanje kuseni. Baba wethu onamandla wonke, impilo yakhe yaziwa nguwe, uNkulunkulu wethu ongcwele, and uyakusithwala, uNkulunkulu wethu onamandla wonke. Siyathandaza namhlanje kuseni egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha, mupha amandla kukho konke, uNkulunkulu wethu ongcwele, egameni lika Kristu Jesu wenkosi. Lord, we thank you in Jesus' mighty name. We thank you, Jesus. Amen. Amen. Siyabonga. Yo, i-hour lincane no.